the day that the Lord has made. We shall be glad and rejoice in it. Siyam Shadreli. Mom said she's getting married to Bob Ken. So that love win. Shadole, go! Shadole. Oh yes. Oh, this is the wedding shower. Sifuna amakoti guys, please beg. Respect me. Sifuna amakoti, please. Hey, Take your time. This is your moment. This is your moment. Ifuna ukwenzela into langafisa. Esiqebisayo neyisenenezelele usizi. Amen. Bese uyasikhulula kancane mkhulu ngoba wonke amandla lokushadisa noma lokukhuleka endlini yokukhonza ahlanganyela kuyo uyakhazimula ngobumhlophe ubomvu uyakhala phakathi kweshumi lezinkulungwane zey'nsizwa and Macy's Mavuso
abasifisayo kodwa bonke basitholayo. Nibambane nivikelane, ngibonge inhliziyo yenu Nkosi yami. Saphila. Ngibingelela egameni leNkosi Jesu Kristu la kanje ukuthi sifawe nje kwilist yokuthi sikhuluma ngabangani bafihlo. Right? Ngengoma ngithandayo umngani wethu. So siyabonga kakhulu bafethu. Mina engakusho nje sihle ukuthi the family let's pray together, live together. Umthandazeli umyeni wakho. Yabona kade wenza kahle. Usihle kade uqama ngaye ahamba phinda buyi. Wenza la hamba yokuthakela phinda buyi. Sawubona Mama Mavuso. Sawubona Baba Mavuso. Umama Baba Mavuso. Njengokubalula ke kwaMahubo 34. Umfundisi kuyabheka lapho eBhayibhelini ngizamthola ukuthi kulo